Ukela kwe-channel siphinde simukele nabantu abasanda kufika kusijoyina kule video le esiyenzayo. Bengithanda sikhulume nge-top 10 Ukhozi FM ephumile emalangeni adlulile. Kunabaculi-ke abawu-10 abakhethwe abalaleli ababahlonze njengabantu abangangena le top 10. Omunye wabo ngithanda ukukhuluma ngabo umfana nje osesemncane onethalente elithembisayo okuthiwa uMjolosi. Ingoma yakhe ihlukaniswe ngohlamvu G, ingoma G. Kule namba yakhona-ke le kuthunyelwa kuyona Ukhozini FM. Kube kuningi ukukhuluma-ke, kwaba nenkulumo ey'ningi, amaphosti, o-TikTok, kwavela nabahlaziyi abayibekile ukuthi uMjolosi akenze njani, akangenzini, mhlawumbe lento yale ngoma izodala ini, ingadali ini. Kube kuningi nje ukukhuluma, kodwa-ke okuthanda ukuba inkinganyana ngalezo y'nkulumo ey'bekhona. Kanti Okhozini, if umuntu engena ingoma yokuhlanganisa unyaka, usuke engangenele lo muntu lokuthi nawe ufuna ukuzuza something, ufuna ukuwina. Yingani kube nabantu abazoyala uMjolosi, ikakhulukazi laba bantu abafuna ukumyekisa ukuthi akangayithatheli serious lento. Abanye baze bakhipha namagama ukuthi i-nomination kumele imnelise, usazowina ezinye izinto ngelinye ilanga. Bakwazi kanjani lokho ukuthi usazophinda win? Bakwazi kanjani ukuthi enye i-chance usazoyithola? The way competition enzima ngakhona Ukhozini, kwakungena nje Ukhozini uthole ithuba lokungena kunzima. Nabantu uze beku-trust bevotela ingoma yakho ize isale kweziwu-10 kwezongenela kunzima. I-process yakhona is difficult. Khokha imali usanominate, khokha imali usuphakathi. Ukuthi uma usuphakathi-ke unxenxa abantu ukuthi bekuvotele, omunye umsebenzi omkhulu kabi lowo. Leyo process leyo iyophinde yenzeke nini? Akululanga. Leli ithuba nayo lokuthi azibonakalise emphakathini. Ne-South Africa nje igcine imazi nakwezinye iy'ndawo. Mhlawumbe nabantu kade bengamazi sebezomazi. I-profile yakhe isizokhuphuka ngendlela ezobe isikhuphuka ngayo. Imnike i-chance ukuthi enze ama-feature nabaculi abakhulu bakwamanye ama-genre. Njengoba yenzile noNqobiyazo, yenye yezinto lezi ezimbeke ebalazweni ukuthi ingoma yakhe igcine inominathwa, i-recognizwe abantu abathize. Ngaleyo ndlela leyo bagcine bemfaka kwi-top 10. Manje uma sekuthiwa ama-nation athize azomoshela, ama-nations athize angavuma izimpi zawo ngaye, akazange asho ukuthi uMjolosi akube njani. Into ayicelile nje ukuvotelwa, abantu abathanda ingoma yakhe abafisa ukumbona ehlose unyaka, yibona-ke akabacelile ukuthi bekwenze lokho. If abantu bayakwenza lokho, abanankinga bazokwenza. If ingoma yakhe iba namavoti amaningi, izophumelela. If ayibanga namavoti amaningi kuyidlula zonke, angeke iphumelele. So asikho isidingo sayo yonke into eyenzakalayo. And sekuthanda ukubhora ukuthi every time mangile top 10 yokhozi kube nomsindwana nje ozoba khona, kulokho kukhulunywa, kudonsiswana, kungabi nayo nje peace ukuthi nansi i-top 10 ikhethiwe abantu abavote, kube nje njalo. Kumele kube nezinto ey'thize ey'ncanyana ey'hlala ey'khulunywa ey'xebha abantu abathize. Le top 10 kumele abe ne-peace. Angithi iyo abantu abahlale beyifuna le. Akekho lo muntu abamzondayo abangamfuni, abangamthandi, akekho. So bekumele abe kune-peace-ke, kuyavotwa-ke, bayajabula-ke. Kodwa kusenalo nto leyo ukukhuluma lokho okwenza manje lento ifuna ukuba nogcobha ngaso sonke isikhathi. Kanti i-top 10 ithuba lokuthi abaculi beziveze, ithuba elingqayizivele elingandele bani. Abanye bakaze bengene, azange bethole ne-chance ukuthi bevele nje laphana. Selokhu yaba khona i-top 10 yokuvotela. So manje uma kufika ithuba elikanje, kungenzeka ukuthi ithuba eli-1 and lelo thuba eli-1 kumele ulisebenzise kahle. Ngaleyo ndlela leyo uMjolosi umfana osesemncane osakhula, naye osakhonjiswa indlela abadala abangaphambi kwakhe. Ngaleyo ndlela leyo if ethwala ithuba kanje, kumele alibambe izandla zombili. Angavumi ukuthi abhekiswe le njengenkomo aphinde abhekiswe le. Kumele abonise indlela e-right yokuthi nayo indlela yokuphila, nayo indlela yokuhamba. If ufuna ukuphumelela, ungazikhankasela indlela okhankasa ngayo. Abawuthandayo umculo wakhe nabayijabulelile ingoma yakhe bazoyivotela, kuphele kanjalo. Umuntu nomuntu akazimakethele umsebenzi wakhe. Ngingashiwo ukuthi uba nakami, akaqhele. Wonke umuntu usebenzela igama lakhe ukuze aphakame. Akekho umuntu owaqala ukucula ukuthi hayi ngicela ukuthi ubani ngelinye ilanga uma sihlala endaweni ethizeni mina ngiyoteta ngiqhele ukuze aphumelele kanjani. Kanti why kuyi-top 10? Ibizelwana nge-top 10 if kunjalo, if kuyazi ukuthi kumele kuwine bani. Inhloso yayo yini? Ngathi inhloso ukukhompyutha
sincintisane, ingakho kumncintiswano, ebese kukhetha lo ozobe ehambe phambili. Ngithi mina nje uMjolosi akaqhubeka amakethi ingoma yakhe ancince abantu ngendlela abancinca ngayo. Abathanda bazomvotela, abafisayo ukumbona iphumela bazomvotela. Umsindo awunasidingo ngampela. Ngaleyo ndlela leyo ngithanda ukuyibamba lapha ividiyo, abantu baqhubeke bevote ngendlela abavota ngayo abathandayo, akunankinga futhi. Uma kuthi abanye bafila ngathi mhlawumbe umfana uzongena ekukhulumeni, akukho ukukhuluma azongena kukho unless umfaka khona. Umfana usendleni e-right, umsebenzi wakhe uyakhula, iprofile yakhe iyakhula, abathanda ukumvotela bazomfaka awushaye umfana unyaka. If akwenzakalanga kube kwenzakalanga. Ngiyabonga, sohlala kuzayo.